Uma sithi siyayikhuluma lento iqeda kwenzeka ukuthi umculo kaKhuzani liweni uzwa ngakhona akusikhona ukuthi ni-target market yawo niwuzwa ngenxa yokuthi sekunomculo othize eniwaziyo ey'ndlebeni zenu eniwufunayo. La is a proof ukuthi ehlezi sikhuluma kuyiqiniso and i-proof iyohleli ikhona ukufakazela iqiniso. Ubumnyama nokukhanya akuhlangani. Lapho iy'nsizwa zisemakhaya kushaywa ingoma ey'ndaweni ey'njengoMahlabathini, ey'ndaweni ey'njengoNongoma, ey'ndaweni nje ey'ningi lapho kade kumnandi khona. Kade kunengoma kuhlangane khona iy'nsizwa ney'ntokazi kukuhle kudelile abanye bebukela ingoma. Ubuhle besintu kujatshulelwa isintu ukuthi iy'nsizwa uma ngo-December, early January ziyayenza into enhle kanje, kuhlangane ngengoma kwakhiwe ubuhlobo. Kubonisa ukuthi abanye nabanye ingoma yabo ihluke kanjani kunale eyabanye. This is a proof le nto abahlale beyifuna, abahlale beyibuza. Uma uthi abatshela abantu bakutshela ngengoma ena-40 million ama-streams. Abantu bakutshela ngama-monthly listeners a-1.7 million. Abantu bakutshela ngengoma esitrinyiwe kakhulu ku-Spotify osukwini. Bakutshela ngezinto ezinhle obonayo ukuthi kodwa-ke ngaleso sikhathi lezo ayikhwalifyi. Suke zizinhle zona uyibone ukuthi zi-right. Kwaleso ngoma zabo, even if ubuka ama-event abakaze bey'hlalele ngendlela yakhona. Kuba nje isipansula nje kuyajiva uyabona. Sekumaskandi ojivayo. Uma kuqhamuka abantu abanjengoKhuzani, abantu abashaya umculo njengoJive, ama-NND International nabanye abantu, especially uKhuzani kakhulu, yiwo lo eningawufuni eningafuni uku-accept. Yet uma kuhlangene kanje iy'nsizwa kumnandi kukuhle kudelile, the same person eningamfuni iy'ngoma zakhe abantu abakwaziyo ukuyidlala, ukuyicula laphana. Uyabona ukuthi ubuslow balezi ngoma lezi uma ezenza uKhuzani usuke ekhanda engahlanyi, usuke azi ukuthi zenzani. Usuke azi ukuthi uma ebhala lento izofitha kanjani nabantu uma befuna ukuyicula lapho abahlangane khona. I-slowness iyona eyenza ukuthi ingoma ibe mnandi ngaleyo ndlela leyo. If anisakufuni lokho kuhlale ngisho ukuthi kulungile, kodwa ningazami ukushintsha abanye abantu nibasonte iy'ntamo ney'ngalo ukuthi bevume lokho enikushoyo ukuthi nina umculo seniwenza ukuthi ube commercial kuphela. Senifuna ukuthi umculo udayise. Yes, it's true, umculo kumele udayise, kumele uqashwe ngalokho, kodwa anikwazi ukuphuma imikhankaso niphikise into umuntu othizile emsebenzelayo. Abaculi abanjengoKhuzani yibona manje asebemile entabeni, abamele manje umaskandi, abanye bawuhlamukile. Nibabona ngama-views nama-streams liwe bagijima ngakhona ukuthi sebeculela emathaveni lapho kushayelwa khona amabhodlela, sebecula nje umgroove nje umjive nje emaklabhini. Sekuyizinto zakhona lapho okuhlanganwa khona nje kuphuzwa kumnandi ey'nkwarini sebecula lokho. uMaskandi wawungadalelwe lokho, wawudinga ukuthi u-enjoye niy'hlaye laphana kushaya ihlombe uma kade benatha abantu laphana endlini kaRondo kukuhle bejabule bese beyacula kube njeyaya. Kwakuba mnandi, kodwa anisakufuni-ke lokho. Niyagxeka nithi lo mculo onemeseji uyabhora, wayengashintshi isitayela, wayengalanda abantu abakuyipiyano. Why kumele ulande ipiyano? Because ipiyano indaba abaningazi bakhona. uKhuzani usawuhlala ebusa sithi isikhathi uKhuzani asazosibusa, and lento isebenzela yedwa uKhuzani, angeke ibasebenzele abanye abaculi. Lokho kumele niku-understand, angeke ibasebenzele abanye abaculi, iyosebenzela yena uKhuzani. Yilokho kumele niku-understand. Nalawo ma-streams nihlale nimchomela ngawo lapho ku-Spotify una-88 million ama-streams. If beningazi, is not like mhlawumbe akekho ndawo, he is there competing nabanye abantu abalapha ku-Spotify abaphezulu. Nawe lapho on top of lo Maskandi wenu nihlale niwudefenda, nathi singawugxeki esisho ukuthi u-right, kodwa-ke nalokho kaKhuzani kunendawo kumele ube khona. Singalokhu nisipreach nisitshela ngawo. If unibhora uyekeni ningawudlala, abawuthanda bazowudlala.
Kodwa kuyamangaza ukuthi emakhaya zonke iy'ngoma ebelokhu iy'vela ekaKhuzani ethi ngaseSokohlanya ibelokhu ikhona, nezinye-ke Thanda Mawala Jola naye. So ufuna ukungitshelani? Ufuna ukuthini kimi? So bafethu asikeni ukukhohlisana, asike nje ukudlala ngesikhathi silokhu sizenza iy'ngane siyale. Asikwazi ukuthi njalo uma sikhuluma into eyodwa lokhu sayacacisa into esobala. Kubona ngisho ingane encane lapho ukuthi kwenzakalani. Kubuka ngisho ingane encane la ukuthi igame iphethwe ubani. Bayajika laphana phezulu amarekhodi abo bayabambisana. Kodwa bazomthola uKhuzani emile okuwuyena orulayo, okuyena ungqo, okuyena ophethe isikhiye se-code room. So asazi ukuthi nikwenzana lokho. Thina nje kwethu ukuthi nje sicacise nje lokho okwenzelayo. When it comes to uKhuzani, sihlala sikusho lokho ake sikufihle and umlando asizukumbambatha, asizuku-edit umlando sisho lokho kuthandwa yithi. Sizokhuluma into eyona eyenzekalayo endimeni kaMaskandi ngoba abanye balisaba iqiniso. Basaba ukuthi-ke ngeke nisakhomentela kuma-post nakuma-videos wabo. Ngcono manje iqiniso belibambathe. Thina asilisabi iqiniso solibeka njengoba linjalo. Umnumzane Mpongose uyohleli ebusa bafowethu. Whether siyathanda or asithanda akusikhona kwethu lokho ukuthi sithande. Okwakhe ukuthi yena ngoba esabusa abuse kuze kufike lapho athanda khona. Sibonga ithuba ingane zokuthi sodibana kuzayo khona la kwindofana Soweto TV sesizonilethela-ke omunye umsebenzi-ke kwindofana Soweto TV. Nisahle ngane zakwethu sesiyodibana-ke ngokuzayo.